Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Thiwa lana asithole impendulo yesibalo esiphiwe singenzansi sisenze sibe ngendlela elula kakhulu yama-rational expressions. Usho nanokuthi idomain ihamba kanjani. Asisebenzeke. Khumbula ukuthi benkade ngixwayisile ekuqaleni ukuthi isibalo sibesenzile ukuthi uma wenza izibalo njengalezi kubalekile ukuthi ubuke la ngezansi kwesibalo ovabani ukuthi bayafana na. Uma bengafani zama imizamo yokuthi ubenze bafane. Asibone la ngezansi sino 6 sino 3 abafani kodwa siyazi ukuthi u3 uma u6 ungakhishwa u3 times 2 mhlawumbe ngakho ngizosekela u6 wethu. Singasebenza ngawo 6 ngiyazi ukuthi lapha nje uma u6 u6x to the power of 4 siyazi ukuthi lapha 3 singakhipha ox ababili sibenze upower of 2 ababili. Ncese 4 u6 to the power of 4 base ngapha sino 7 sesingathi ke 3 times 3x squared times 2 kuzoba yini impela x squared ngoba yini ngoba bawuthi 3 times 2 uyakupha u6 bawuthi x squared times x squared uyakupha ux to the power of 4 ngakho siyazama ukuthi senze okungezansi kufana ukuze khona baba susanayo ke singazama ukuthi naphezulu njengoba esikwenze ezansi manje sikwenze phezulu esikwenza phezulu manje sikwenze ezansi ingakho sifaka u2x squared phezulu. Siyazi ukuthi ux awukwazi ukuba u0 ingakho ngikubhalele lapha eceleni ukuthi x equal kresha 0 awukwazi u-x ukuthi ube u0. Siyawubona phambi kwa x kunenamba ethiza ukwazi ukuthi u-x esikhaleni uvela ubu0. Asibhale sinako sino 5 over 6x to the power 4 phezulu nangezansi sesino 6x to the power of 4. Siyazi ukuthi sesingafaka wodwa 6x to the power 4 ngoba bobabili enzansi sebeyefana. Sesingathini ke manje sino 14x squared plus 5. Siyazi futhi ukuthi ux awukwazi ukuba u0. Base sisayibheka kahle impendulo yethu 14x squared divided by 6x. Siyazi ukuthi u14 no6 bangangenwa u2 bobabili. Siyazi ukuthi ox bethu bangangena kodwa singakhohlwa nanku 5. Asikwazi ukukhohlwa u5 wethu wona ungena no2 awungena nox ngakho ngizoyigoqa ngithi na impendulo yethu kalula kanjalo.